Kuyintokozo enkulu ukuthi sibuyeke la nodaba lwawo amaphupho. Ngiyathemba ke uNkulunkulu sakulondile, uNkulunkulu sakugcinile. Ngiyathemba ukuthi konke kuhamba kahle, kuhamba ke ngono nina. Engathi ke ngingaqhubeka ukuqhakaza konke empilweni yakho. Mina ke igama uPastor WeNingi. Sibonga ukuthi ke ulandele ke le channel. uNkulunkulu ke kulonde ekubusise. Sobheka la iphupho lika Phumlani xa ukuthi ngiyelele enhla nasezantsi kanye nomhlonishwa bengicela ukubuza ukuthi kucazani uphupha inqe idlanga lindizi sibhakabhakeni bese lizohlala ngasemnyango wendlu yami sengathi zama ngqoma liza kimi ngqoma lifika ke kimi ifike liphuza amanzi ngasezinyaweni zami amasha acebile bengicela ukubuza ngabe kucazani. Okay, into esingayiveza ukuthi uma uphupha ubona inqe liphuza amanzi eduze kwakho noma ke lindize lifike lihlale phansi licababa bese liphuza amanzi lapha, lolu phawu lingabe isexwayiso sokuthi ke ube lemhlupho uqaphela umuntu ozokusebenzisa noma ngisho ozokuthopha noma mhlawumbe ozokuncoma noma uzozama ukuzenza umngane wakho ukuze akwazi ukuzuza okuthile empilweni noma ukuze akwazi ukuthi uzokuthile kuwe. Okwesibili futhi singaveza nje ukuthi kuyenzeka ke kwesinye isikhathi uma ubona inqe kube uphawu osuke libika mhlawumbe ibhadi noma ke lingabika ukugula, lingasibika nesifo futhi noma ke libika ukuthi kunomuntu ozozenza muhle kepha ebe nezinhloso nezinhlelo ezimbi ngawe noma ngomndeni wakho. Siphetha ngako ukuthi kuyenzeka futhi kwesinye isikhathi uma uphupha ubona inqe kube uphawu osuke selichaza la inhlanhla noma ke ukuthi kunento enhle engahle mhlawumbe yenzeke kuwe, ikakhulu esimake leli linqe noma ke leli dlanga leli belingakhombisi ukuba ingozi, belingakhombisi ukuza kabi, nalokuthi mhlawumbe ngesikhathi ulibona awuzange ube novalo nokwethuka kodwa mhlawumbe uzizwe kahle, uzizwe mhlawumbe ujabulile, uzizwe nokukhululeka okuthile noma nokugculiseka nokwaneliseka okuthile. So lapho okusho ukuthi ke lindela okuhle, lindela inguquko ezinhle ezingahle zibe zimbi, ezingahle zibe zinhle empeleni. Kodwa uma kube umuntu oshaywe uvalo, umuntu owethukile, umuntu obe nokungabaza ngesikhathi elibona leli lokho ila usuke kuqayiswa khona ukuthi ke kunesimo esithile esuke siza kabi, yabona. But ke lesithemba ukuthi in this regard iphupho lakho mhlawumbe kukhona okuthile okuhle okuzayo noma ke qaphela nanga umuntu ezobheke lokwenza muhle la kuwe, ekuthopha, ekuncoma, ekhuluma kahle nawe, ukwenza muhle enzela ukuthi azuze okuthile la kuwena noma kwazi ukuzuza okuthile onakho, yabona. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu ngathi ke angalonda anibusise nonke ingane zakwethu. Siyabonga kakhulu umusa enwenzayo ukulandela i-channel iloko iyakhula, ngaphandle kwenu angeke ikhule. Soqhubekani nibambe iqhaza nani enikwenzayo, uNkulunkulu angenelele kuphumelele konke enikwenzayo. Ngiyabonga kakhulu, ngakhohlwa ke ukuthi bese ni-like nje video kakhulu, lokho kubalekile. Nokuthi ivideo ke niyibuke nifike egcineni ngoba ke kuyavela ukuthi most abantu ivideo bayibuka only about a minute or so, kanti lokuyibuka isikhashana eside kuyasiza kakhulu nako kube kuthi akufane nomnikelo manje lathize. Ngiyabonga.